Anazaretha nina nisisekelo somhlaba. Uma ningithanda ngeqiniso yobe kusho ukuthi ngithanda baba mkhulu. Uthi uma ningithanda ngeqiniso kuyosho ukuthi ngithanda umkhulu ilanga. Mani ngithanda ngeqiniso kuyobe ngithanda umkhulu inyanga izulu. Kanjalo futhi mani ngithanda ngeqiniso kuyobe ngithanda ubaba omzala uThixo lamakhosazana. Ngifisa ukuthi ukufika umuntu la ekhaya ehamba ngisho angimthinti mina yibo laba engihamba nabo abangempethe bamthintayo bese sukuma nani ke manazaretha mani ngithanda ngeqiniso lokuthandazela abantu basukume. Ningabi nokuzalinyeza ningabi namahloni noma ke mhlawumbe kukhona isifo ukulwa kwamakhelwane othatha umNazaretha thatha isicebo thatha iBhayibheli esihlabele ushona khona ufike umthandazele lo muntu awubize igama lakhe nje uyefunda lo muntu. Mawubiza uShembe weNazaretha uyashesha ukuphendula futhi uyashesha ukuzwa futhi uyashesha ukuphendula. Ngesinye isikhathi sahamba namaNazaretha saya enyokeni. Masifika enyokeni sase siphatha inkonzo saqhubeka nayo inkonzo kwaba ifika esiphethweni yaphethwa inkonzo wase sukuma ongangezwe lakhe umdlokombani sibe sibuzile esebika ebikela nina amaNazaretha ukuthi sesifile isomiso imfuyo yafa kufa nkomo kufa mbuzi esikutshalile kuyasha emasimini naku sobulawa indlala ebikela nina njalo amaNazaretha. Ngase ngithi mina ke siqedile umdlokombani ake siguqe amaNazaretha ake sithandaze sicele uNkulunkulu ubhombela umkhulu ilanga umkhunyazi babuthiko lemakhosazana ukubanike basiphendulele sicelo sesilo wase kuthandazwa wase kuguqwa kuthandazwa wathandazwa kwathi makuphela umthandazo ase ngithi mina amen. Ngesikhathi ngithi amen abantu bevula amehlo laliqala likhuphula amafu. Njengaphela isikhathi sangana selidedela kuba nina amaNazaretha nina
ninonkulunkulu ophilayo uyashesha ukunizwa ushesha ukuniphendula. Enakwenza enyokeni yafisa ukuthi ngikwenze emhlabeni. Ngoba uyabona nje kulo nyaka ka 2024 amaqembu ezombusazwe ayabanga maningi. Ngicela kube yini na ke mana zonke ukuthi mangani wenithandazo wabeke emthandazweni uthi yena noma ngabe kunjani bayenze into noma behlukene kodwa kube ngathi abamuntu oyedwa bathandane. Ngizazocela ke umfundisi angifundele incwadi kwabaseFilipi besibili 2:3 unani ubele mafi Ngisho incwadi baba. Yawusho. Nengenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe. Nengenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe. Kepha ngokuthobeka sishaye sengathi abanye bakhulu kunani.
kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu kunani ngisho emaqembini lawa ezombusazwe ngwaphi inkonzo ukuthi ungabibikho othi imkhulu kunabanye futhi bangenzi lutho ngenkani nangodumo lweze benze kukholwa yonke lokukholwa uNkulunkulu uyabakhumbula ngoba mabenza izinto ngenkani lokho kudala ukuchitha kwegazi kusala kwentandane kusala kwabafelokazi kanti kubalulekile ukuthi into noma yiphi mayenziwa ibe nomthandazo phakathi icebe uNkulunkulu ngoba sonke njengoba singaba kaNkulunkulu siyabacelela ke nabo ukuthi noma inhliziyo mhlambe zizofika esiphethweni sokuthi sithuthuke kodwa sicela uNkulunkulu ababophe ngebhande likamoya babe into eyodwa bese ngiwonga ubuhle bomhlangano ungena namhlanje siya emaphethelweni ibona konke kusahamba kahle noma kwake kwaba khona ke ukuphakama kwamaphaphu kodwa ngoNkulunkulu esimkhonzayo lelo demon lashabalala kwasekheleza ke umoya ukholwe emakholweni ngoba kuyenzeka kube khona umsindwana omncane kodwa masihlala phansi sibuyisana sibonisana wayisho njalo baba wami ongizalayo wathi makhona la engabonanga kona ngasonya nohlala phansi nibonisana uyawehla umoya kaNkulunkulu unikhulule ngoba uNkulunkulu yena ninganikwazi ukuzenzela izinto nenza izinto ngolaka uNkulunkulu umlele yonke into ayenzayo imlele bese ngibonga ke nokuhlanganyela kwenu bantu baseGoli libe munye owasekuthuthukeni nowasethemba lethu nenza into ngokuhlanganyela kwangithi sakhulu futhi kwaphuma emlonyeni womfundisi uDlomo yabona nje ngifundisile kezwakala uma ethi umuzi wasekuthuthukeni umuzi owodwa nomuzi wasethemba lethu into eyodwa leyo mayisho lawo mazwi noma lawo ngazi sibangikhuleka ngaphakathi ngoba mina mangibuye lapha kwenu ngisuke ngizofundisa nina ukuthula ukuthobelana nokuhloniphana nokuthandana yaphinde ngasengibona ukuthi idimoni ebelinihlakaza linqoshiwe uphinde ungifundele mfundisi lapho amahubo amahubo 108 verse 1 ya 5 Uguyasa besitshela Uyasa
yami iduduzekile uNkulunkulu. Inhliziyo yami iduduzekile uNkulunkulu. Izokuhlabelela. Ngihube. Ngisho nomphefumulo wami mangenibona nihlangene nemunya nje ujabulile. Ngihlabelele ngithokoze ngane. Ngoba niyatshengisa ukuthi yena noma ngabe khona umubi ongelile phakathi kwenu. Kepha-ke ophambi kwenu mayicela ukuthi bantwana baNkulunkulu ibani munye niyalizwa izwi lakhe. Ngiyabonga amanazarithana igudi. Engibona namhlanje engathi ngangafika lutho lophile luhlukanise lento. Vukani lugubhu nehabu. Iza kuvusa ukusa. Iza kubonga phakathi kwenu, phakathi kwabantu Jehova. Ngiza kubonga phakathi kwabantu Jehova. Idumise phakathi kwezizwe. Ngokuba umusa wakhe mkhulu phezu kwezulu. Nokwethembeka kwakho kuze kube semafini. Phakama Nkulunkulu phezu kwezulu. Inkazimulo yakho ibe phezu komhlaba wonke. Amen. Ngiyabonga baba mfundisi. Ngizokubonga uNkulunkulu. Ngizokubonga phakathi kwabantu Jehova. Ngikudumise phakathi kwezizwe. Ngibonga ngoba ngakucela uNkulunkulu ukuthi baba mkhulu Bombela mkhulu langa namalanga mkhulu Nyangezi baba Thengela makhosazana. Angifuni umsebenzi wenu nithi ufile esandleni sami. Ngicela ke ningipha amandla ngishumayezela abantu baseGoli. Ngibacele bathandane babe into eyodwa. Namhlanje ngibona konke lokho kwenze ukuthi inkosi iqhubeke ingimbathe. Engenzele wona abantu baseGoli. Kufanele nginibonge. Ngoba lo mhlangano njengoba ula Ekuthuthukeni. Ufana nokuthi mhlawumbe ngabe usethembele into efanayo. Mina amaNazaretha amangilana eGoli. Ngingubaba wenu lonke, abasethemba lethu abasekuthuthukeni, abalo lonke nje eGoli abangithandayo nami ngiyabathanda. Ngoba mhlungu mina ngiphatheke kabi ke mangibona ke ngibona ningazwani. Ngiyikhathaza ukuthi ngizoyenza kanjani ukuthi lento ngiyenze ibe into eyodwa. Ngoba angifisi ngifuni futhi lento kwababa mkhulu ifele ezandleni zami. Nani ke amaNazaretha engihamba nani ngicela ukuthi lento siyiphathe kahle. Nani siwasinivakashela ngiyacela ukuthi labantu engihamba nabo nibaphathe kahle.
bayashesha ukuzwela ngoba sobevakashile kulezi bayashesha ukuzwela bese bezobika kumina mabe bika kumina ngisuke ngingazi ufanele ngenze njani nenyembezi ngiyibambe ifuna ukuphuma ngenkophe ngokusuke sangaseke kufanele ngitshela kena nabo mase kuba bese besuka la beshe khona madodoni beza kumina bese bebeza kokugcina kuye ukuthi angikhala kodwa manje bese ngiyibamba uyamana akulula ukuma phambi kwenu kuyinto lesilo kwa njengamanje nonke nje walila kuzothi ngafela lenkonzo bese niza kumina nizocela ikhanda elilodwa lithola yonke insizwe niyabona kodwa leyo nto kodwa ke ngeqiniso ke lisuke ingathele liyathwelwa yimini izinto enziyibiba sithwelwa yilabo abangempethe mina nginika isibusiso bona basuke sebephendulile ngoba kwesisikhathi kuyenzeka umuntu ezila ngokuyalelwa ekade nezinto ezithize ezimphethe kabi kodwa ngaqala nje ukungena lo mgwaqo la ekhaya azizwe eserula ngoba phela uShembe ukuphila la ekhaya masithandazela umuntu asimthindi uthintwa mhla ibhabhadisa umuntu la ekhaya hayi mayithandazela ekhaya elinye ibandla lelihlukile kwamanye abantu linengubo yakhona yokuthandazela ephathwa abashumayeli abamthinti futhi lo muntu ogulayo bambhula ngayo le ngubo azasinde ngiyacela ke mana zale niyithande lento yenu isipho enasiphiwa ubabamkhulu bayiphathe kahle liphathe kwesihle sifayo kakhulu ngala kunena hla isuthu wathi ubabamkhulu lento mayekuyonakala lento uyoyibuza kunina asenze kahle ke mana zathe phambi kwaJehova ukuze lento kaJehova ingonakali ningamvumeli-ke mana zathi usathane angene phakathi kwenu ngoba usathane angeke ahlale lekude ngoba abalekude sewabazuza asebeselethe abazuze nina yilwaningi naye nilwe namaqhinga akhe unamaqhinga usathane bese phakathi kwenu kheneza umoya wokuzwana nothando ngicela ke lokuzwana engikubona phakathi kwabantu baseGoli ukhule njalo makukhona la ningabonanga khona ngasolinye angisho abaseGoli kuphela ngisho amaNazaretha nje anohla wethu umzali wami ubaba uThingo mangabonanga kahle ngasolinye anohlala phansi nibonisane nilungise lapho bonakale khona bese niqhubeka nilandele uBhombela ngoba njengoba silana size emsebenzini kaBhombela
ayikho indawo eba nabantu abaningi kangaka. Kube ngaholwa lutho khona, uholwa isibusiso. Abantu bafuna bebaningi kangaka ukhipha amabhasi. Mina ngikhipha ngisho isenti nize ngeyindlela ngeyimoto zenu. Nanga ukugibela. Kodwa nize ngoba nazi ukuthi la khonani. Ingaze ngikhohle ngicela laba ke abezwe udumo lika Shembe namaNazaretha asibushintsha khona ekuthuthukeni abangayigqokeli kwemhlophe ubani konke abeze ngakho la ekhaya uNkulunkulu azabakhumbule. Yabona lendlu ayigcwali. Uthi ngeke igcwale inqwaba eseza isazophinduka. Noma nje kusasa uzohamba uyobabhabhadisa. Abantu sebeyibonile ukuthi nansi indlela eyayekuphilini. Manje nina ke nikhona bamukeleni ngezandla ezimhlophe. Niba uthando bangasabi. Bazizwe besekhaya mabephakathi kwenu. Namhlanje eManazaretha umhlangano uyavalwa. Sizovuna izithelo zokukholwa kwethu. Yabona wonke umuntu ola ngaphakathi kwanamatshe amhlophe usesitholile isibusiso. Maye siphathe kahle lesibusiso sokungena nje ethempelini alalela inkonzo. Wangasona, wangacunuka, wangathukuthela, wanganyathela umuntu. Uyahamba naso lesibusiso somsebenzela ekhaya. Mina njaba ngipha angizile uzonishumayeza. Kepha ngizonivuselela ikhulule livele nawo wena vele ningamaNazaretha angcwele nina. Kepha kuyenzeka ke umuntu aphume sephakathi emngcweleni. Uvumela inhliziyo yakhe imdukise. Kanti ke leso nafanele ube nabangani. Ngoba nabo abangani bayakwazi ukukhipha umuntu wekhulwini. Bamfundisa indlela zomnyama. Bamtshele futhi ukuthi bona badala la ekhaya. Ayikho into abangayazi. Munye kuphela onokwazi ukuqonda la ekhaya. Mawuthi ayikho into ongayazi ekhaya, uhlakanipha udlule ingqondo yakho. Yeneliswa lo uNkulunkulu akuphe kona.
omunye ukadwe nami nje inkomo angafuni ukuzwa manje ngitshela anitshele akuzwe ngapha nangapha omunye angafuni ukuphatheka alo nabaphathi bakhe befundisa akuliyiwe lo mfundisi weManazaretha mfundisi futhi akathethiswa icala abangaphansi kwakhe mangabe kwenzeka umfundisi enecala kufanele nimbike kwimi bese ngumcela ngombonisa ngoba uNkulunkulu wasitshela wasibeka lo mhlaba wosizi sonke siyaduka siyaphambuka kodwa ke nginiyala lo umfundisi akathethiswa inhlayisuthi icala sekujwayele ukuthi umfundisi athethiswe inhlayisuthi icala ithi inhlayisuthi ayimfuni umfundisi kanti umfundisi okabani uzabe umfundisi ejojo ubani abe umfundisi kabani mase uzothi inhlayisuthi ayimfuni umfundisi thandana abagcotshwa benu bese ke manje omunye aphela eyamanga ebandleni amanga nje odwa ayalibulala ibandla amanga nje odwa ayalibulala ibandla usuke wakha into ekadingeka uyakhibe khona ngifundela lapho Izaga 29 verse 1
Siyabonga abadala kaNkulunkulu inkosi izimbusise. Uyifunde baba usithulile. Baba. Umuntu osolwayo. Umuntu osolwayo. Onentamo elikhulu kodwa. Onentamo elikhulu kodwa. Uyakuphulwa ngokuphazima kweso. Uyakuphulwa ngokuphazima kweso. Engenakuphulukisa. Engenakuphulukisa. Baba. Akafuneki umuntu okhuzwa njalo esontweni. Uthi kuyeke lokaphinde lokho. Ngoba umuntu osolwayo onentamo elikhulu kusho ukuthi usuqinisa intamo, uqinisa ikhanda. Uyakuphula ngokuphazima kweso. Ungenakuphulukisa, ungesenakuphulukisa. Engekho seyokudawukela. Ngoba uzenze wena. Bahlonipheni abaphathi benu, babenitshela into izandla labanitshela kona. Ngoba abaphathi benu babekwe ngentando kaNkulunkulu. Babekela ukuthi bafundiseni la indlela ekuphileni. Nendlela yokuphilana nabanye abantu abangewona amaNazaretha. Uzobantu bethe basamfunda umfundisi sebefuna umfundisi wabo. Wonjani wena umfundisi? Indlela enizomenza uduru uPopayi. Wona obe uShembe nisamfunda. Hloniphani abaphathi benu ukuze ningaphumi endleleni kaShembe. Sengiphethe abantwana bakaNkulunkulu. Ngicela niyiphathe kahle lento yenu. Ngoba lento yenu isazosiza umhlaba. Iyona yokhulula umhlaba. Basho abanikazi baloku Nazaretha. Bathi la emhlabeni siyophela zonke izinto ezikhona emhlabeni. Yiyo into yosala kuNazaretha. Mhlaba wonke amaNazaretha nazi ukuthi uzophela la. Nkosi kusesenizwile. Sizovala inkonzo yethu yamanje. Ngisihlabelelo sekhulu 25. 120 sizocela umshumayeli umchunu waseNamani. Sikhona sihlabelele inkosi imbusisa. Nkosi kusiphuma kangcwele.
neca usinelwe intaba yepheza kilelezelo emazulwini inkosi emasima khahlele ngetshakaza abanye bemasima khahlele ngesonya lenqonqodwane edangabane ugezizwe bayamala bayamvuma abathe bemphika bemhlaba ungqongqoza phezu kwesicamelo ufike nakumphiki enjengo umugidi wami bonke kusasa inkosi inibusise. Uyaphuma umhlangano ngomsombuluko uyisabelweni iTheological inkosi inibusise. Ngomeyi ngizoba nohambo oluya eSwazini. Cela nilungise amapassport. Ngisa umhlangano empini kwaMeyi eSwaziland. Njengoba umhlangano usuvaliwe sinahamba nemakhaya ngiyanicela ke ukhokho wami uBombela khulilanga umkhulu inyanga yezulu nobaba uthi ngola makhosazana ubani uma senibuyele emakhaya banivikele ingozi zimgwaqweni lofe emakhaya niphephile inkosi inibusise. Sebene mukelisa konke enifisayo nithandayo inkosi inibusise. Nkosi yamakhosi Nkosi yezulu